Hallelujah. Tulibingelela abazalwane. Bingelela abefundisi. Egameni likaJesu. Bingelela ubaba. Ngiyabingelela komama. Bingelela insizwa, intombi. Egameni likaJesu. Bingelela ingane encane ezingakwazi ukuyikhulumela ngegama likaJesu. Amen. Worshipers, bashabe gumbu, ngiyabingelela egameni likaJesu. Khethekile bazalwane, sibingelele uMangcwele phakathi kwethu. Besibangela uMangcwele kusukela ekuseni uMangcwele esebenza. Amen. Sebenza impilo zethu. Amen. Now ngoba usokithi Mangcwele, we acknowledge you. Amen. Asabizi kepha siyazi ukuthi ukhona. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Before siqhubeka bazalwane, ngiyawathanda amahubo. Mawungangifundela uPhulathitha, asikayiqedile ibhizinisi yethu mina nawe. Fundela Psalms 34. Uqale from verse 1. Psalms 34. Hallelujah. Psalms 34. Hallelujah. Amahubo, chapter number 34. Yes. From verse 1. Elika David isihloko sithi ukubonga umusa kaNkulunkulu. Yes. Elika David mhla ezishaya uhlanya phambi kuka Abimeleki owamxosha waze wamuka. Yes. Ngiyakumbonga uJehova ngezikhathi zonke. Yes. Ukudunyiswa kwakhe kuyakuba semlonyeni wami njalo njalo. Yes. Umphefumulo wami uyakuzibonga ngoJehova. Abathobekileyo bayakukuzwa bajabule. Yes. Mtuseni uJehova kanye nami. Siphakamise igama lakhe kanye kanye. Yes. Ngamfuna uJehova wangiphendula. Wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Babheka kuye phezulu. Bakhanya ubuso baba busoze bajapha. Yes. My Jesus. Yabona mawusongeniwe. Hallelujah. Amen. Uma isengaphakathi kuwe, esehlale nawe. Hallelujah. Khuluma uMangcwele bazalwane. Uma isehlele nawe, sithola sothi mdusani uJehova kanye nami. Amen. Ngoba sephakathi. Hallelujah. Amen. Verse number 6. Verse 5. Verse 5. Babheka kuye phezulu. Yes. Bakhanya ubuso babo. Babheka kuye phezulu. Bakhanya ubuso babo. Abusoze bajapha. Anganosongeniwe nje. Anganosephakathi kuwe. Uhlala nawe, uhlala naye. Amen. Bazalwane. Uma engangahlali nawe, ngisho noma ngathiwa bheka phezulu, there is nothing you see. Hallelujah. Amen. Ngoba manje akayikho kuwe. Amen.
Kuthiwa awufunda kuthiwa. Verse number 6. Yes. Nasi isihlupheki esakhala. Yes. uJehova wezwa. Yes. Wasikhulula kuzo zonke izinhlupheko zazo. Umkhuleko unamandla. Sivala ngomkhuleko. Amen. Sisile indaba umoya engcwele okithi. Sisile manje ngomkhuleko. Angabe saphuma, angabe sasuka kithi. Sifaka manje isili yokugcina, which is prayer. Yazi bazalwane, prayer is a necessity. Umkhuleko uyadingeka kumzalwane. You can't live without prayer. No. Ngifuna ukukhuluma ngomkhuleko namhlanje. Umkhuleko. Kule mzuzwana engiphiwe umkhuleko nje. Ngesibonisane ngomkhuleko. Hallelujah. Kwazi umkhonzo uNkulunkulu without prayer. Hallelujah. Turn with me to the book of Chronicles. 2 Chronicles. Hallelujah. Zikronika zesibili chapter 32. From verse 1 siyoma ku verse 23. Bese kuyasuka kulenda. Izikronike zesibili chapter number 32. Isihloko sithi uSaneheribi ungenela uJuda. Verse number 1. Emva kwalezo zinto
Thank you, Jesus. Siyabonga to touch our hearts. Sisizwile isandla sakho sithinta imizimba yethu. Now can we hear your voice? Speaking louder in our ears. We need you, O Lord. Make us before you give us. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Please read for me. Izikronike zesibili, chapter number 32. Yes. Sihloko sithi uSaneheribi ungenela uJuda. Emva kwalezo zinto naleso sibonelo sokwethembeka kwafika uSaneheribi inkosi yase-Asiriya. Yes. Wangena kwaJuda wamisa amalungana nemizi ebiyelweyo wathi uya kuzifohlela yona. Lapho uHezekiya esebona ukuthi uSaneheribi ufikile nokuthi uqonda ukulwa neJerusalema, Yes. welulekana nezikhulu zakhe namaqhawe akhe ukuba bavimba amanzi emithombo eyayingaphandle komuzi bamsiza. Kwakuthana abantu abaningi bavimba yonke imithombo nomfudlana owawugobhoza phakathi nezwe. Yes. Bathi kungangani ukuba kufike amakhosi ase-Asiriya afumana amanzi amaningi na? Waziqinisa wakha lonke ugange olwaludiliziwe, wabeka imibhoshongo phezu kwalo nolunye ugange phezu ngaphandle. Waqinisa imilo emizini kaDavide, wenza izikhalo nezihlangu eziningi. Wabeka izinduna zempi phezu kwabantu, wasibuthela bona esigcawini ngasesangweni lomuzi. Wakhuluma kahle kubo wathi, qinani nibe isibindi, ningesabi, ningapheli amandla. Can I say this? Do you know ukuthi mawuhlele kahle noNkulunkulu? Hallelujah. Amen. Uyahlaseleka. Amen. Amen. Uma uhlele noThixo. Amen. Uba victim. Usitha. Uma ekholeni kwakho mhla waqala ukukholwa kuzokube namhlanje kuzokube imanje awukahlaselwa. Ask yourself ukuthi Thixo usakhona yini nawe, ngisahlale kahle yini nawe. Uma uhlele noThixo. Hallelujah. Yabona into eqinisayo enkosini. Into eyenza ukuthi ubone ukuthi ukhona uThixo. Hallelujah. Amen. Fanele kube ne-opponent. The opposite. Hallelujah. Walento ohlelo kuyo. Lento nayo kube ne-opposer. Uma ingekho i-opposer, yazi ukuthi awukahlali kahle. Awukahlali kahle. Khumbula ngelinye ilanga uJesu ukhuluma nabazalwane wathi no. Ngizele ukuzohlukanisa umama nentombi. Hallelujah. Wathi ngizohlukanisa. Kube ne-separation between them. Hallelujah.
akwazi ukuhlala amakhosi amabili esibayeni esodwa. Fanele kube nokwenzekayo. No. The reason why uzondwa ingoba uhlele kahle noNkulunkulu. Ingoba you are well welcomed to the heavens. Amen. Now the prayer yabona isitha. Bapha abantu bebabhadiswa. Kuyaphi? Bakhona. Abantu baphume emanzini bakhona. I want to tell you this. As from today, hallelujah. Isitha sofika. Sinyakazisa ukholo lwakho. Isitha sofika isitha. Sinyakazisa isitulo ohlele kuso. Hallelujah. Now once kwaba nefear, you lose the position. uNkulunkulu faith, not fear. Uthi mina ngigezanga spirit of fear. Manje tozosusa ifear, umkhuleko. Hallelujah. Umkhuleko namandla bazalwane. Go to the prayer. Jesus. Carry on with me. Verse number 7. Hallelujah. Qinani nibe isibindi. Yes. Ningesabi, ningaphela amandla. uHezekiya ume kahle. uHezekiya wenza imiyalelo, the commandments of the Lord. Hallelujah. uHezekiya inkosi uJesu uhola ibandla likaNkulunkulu, uliholele kulungeni. Hallelujah. Manje the opposer comes in. Siyabuzwa. Hallelujah. Amen. Usebiza the congregation. Ubiza ibandla uthi khazamuzwa. Sondelana. Uthi no. Ningasabi. Inani isibindi. Hallelujah. Ngoba umkhulu lo ngakithi kunalo sezweni. Ningapheli amandla ngenkosi yase-Asariya nangesixuku sonke esinayo. Yes. Ngokuba onathi mkhulu kunonaye. Yeah. Okunaye ingalo yenyama. Okunayo ingalo yenyama. Okunathi nguJehova uNkulunkulu wethu. Ukuba asisize. Onathi bazalwane ilo wadala amazulu kanye nomhlaba. The Lord himself unathi so qinani enkosini. Hallelujah. No. Bekana behlona bheke phezulu. Ngoba ila usizo lenu livela khona. Ningabe nisabheka izitha zenu. Ngoba nizothuswa. Impi abayiphethe ngesandla sabo. Kantanasi ukuthi banike abangakithi kunalabo basezweni. Qinani emandleni. Amen. Uyenza lenkonzo. Hallelujah. Engathi ngiyambona uma eseyenza lenkonzo ngoba uqala waya ku the secret place. Wathi baba egameni lika Jesu. UNkulunkulu no. Fear not. Fear not. Amen. Ngoba nginawe. Amen. Fear not. Kuthiwa khuluma nathi. Okunaye ingalo yenyama. Yeah. Okunathi nguJehova uNkulunkulu wethu Yes. ukuba asisize. Yes. Alwe izimpi zethu. Yes. Abantu bencika emazwini kaHezekiya inkosi yakwaJuda. Emva kwalokho uSaneheribi inkosi yase-Asiriya wathuma izicebo zakhe eJerusalema. uHezekiya ube team strong. uHezekiya mfundisi ube nebandla eli-strong. Hallelujah. No. Siyalizwa izwi likaNkulunkulu uthi abantwana, hallelujah, the congregations, abantu bama ezwini lakhe lena likhulumileyo.
Amen. Bangaba namhlanje. Awuphinde lo verse. Yeah. Verse 8. Yes. Okunaye ingalo yenyama. Yeah. Okunathi nguJehova uNkulunkulu wethu Yes. ukuba asisize Yes. alwe izimpi zethu. Yes. Abantu bencike emazwini kaHezekhiya. Abantu bancika emazwini akhe. I like that part. Abantu bancika emazwini akhe. Hallelujah. Why bancika emazwini akhe? Babona the man of prayer. Babona the man, hallelujah. Ohamba nalo to the above ones. Babona no. Babona thina umuntu akahambi ngenyama, njengoba uhamba ngomoya. Yeah. Babona kube ubehamba ngenyama. Hallelujah. Ubezofuna ukuyilona yena impingo kwakhe. Ubezothi hey baphi hambani olanda, haleluya, nilanda ikhali zenu nathi sibahlasele. Njengoba manje wakaka uthi no le akuyona yethu, akuyona no, ikaNkulunkulu asinikezeni umniniyo uyena ozosilwela. Amen. Before school, can I say this? That's kunezinto ezithu. Hallelujah. Amen. Ezithu, just only two. Into yokuqala sibuza uNkulunkulu emnona. Yazi leyo ngayinqoba wena. Ngoba ngikunikezile amandla, ngikunikezile ikhali zokwenza. Hallelujah. Amen. Eyesibili athi no, yabona? Akuyona yakho. Mina uzobulalayo. Amen. I will fight for you. Amen. Wena wenza lutho. Kepha kuleyo qala le nkanuko yokufele. Hallelujah, leyo kuhleba. Le hallelujah. Leyo kusondana. Yabona leyo mbuthi no. Nginikezile ikhali zokunqoba. Akade siyabuzwa lapha kuKhayini. Uma iseKhayini, haleluya, ufika kuKhayini uthi weKhayini, lalela, uyazi ukuthi isitha simila mnyango wenhliziyo yakho, kepha wena kepha wena ngamanye amazwi uthi wena mina ngikunikile ikhali sokuthi ulwe lempi. You are the one to fight. I'm not gonna fight for you. This one, hallelujah, ifeyisa nebhekene nawe ngoba Jesus. Amen. Pastor Jess. Sure. Which one? Verse number 9. Yeah. Emva kwalokho uSaneheribi inkosi yase-Asiriya Yes. wathuma izinceku zakhe eJerusalema. Yeah. Wayephambi kwelakishi nabo bonke ababusi benaye. Yes. kuHezekiya inkosi yakwaJuda nakuye wonke uJuda waseJerusalema wathi, usho kanje uSaneheribi inkosi yase-Asiriya, Yes. uthi nethembani nina njengokuba nihlala nibinjezelwe eJerusalema na? Izwe lithi kumaZulu. Izwe kukhuluma izwe likhuluma kumaZulu ukuthi nithembeni. Njengoba ningathuki nje nithembeni. Njengoba ningabaleki nje nithembeni. Ngoba niyezwa ukuthi mina ngizwe ngizonihlasela. Kepha manje nisahleli nithembeni. Hallelujah. Amen. Yeah. Listen bazalwane. Ungathusi. Lalela isithi sisofika vela sithi ho. Sizofika sithi. Yabona basikholwa. Sizofika sithi hallelujah. And once yabona mhla uJesu eqede 40 days fasting and 40 nights.
lithi kwaNkulunkulu lafika sifika sona isitha qobo sifika kumnini haleluya lathi lalela la ngiyazi ukuthi ulambile ngoba uphuma kwi-fasting yazi into engichaza ngoJesu angimuzwanga lokho ekhuluma ukuthi how do you know ukuthi ngilambile angimuzwanga lokho ephikisana naye angazazi ngimuzwesaba sengisho uJesu haleluya kepha wathi la lalela kubhaliwe wathi kubhaliwe wamnqoba nje wathi kubhaliwe naye imbhalo ithi sathi sitha sasamgibeza phezulu kwentaba sathi mawungakhothama kimi ukhothamele mina isizwe lesi ngizokunika sona hey ukunika sona usithatha usinikezwe ubani okokuqala no still wafika kuye wathi lalela sathi still kubhaliwe no wamshaya ngembhalo manje thina abazalwane uma sidasibasa ukuthinta kancane ukuthi abanye baphuma ngendlo abanye abasakhonzi ngoba ngiwiswa umzalwane ngiwiswa sister sibanwa haleluya ubrother sibanwa ngimbaqe ehleba ngami haleluya tata wazi mhlambe kwe-test yokuthi sibona ukuthi uyakwazi ukubekezela nawe ubosothola into zakho zasemazulwini haleluya aqhamuka ama-testi kwesinye isikhathi uzoyitshela ukuthi isitha kanti sekuNkulunkulu uzothesta umntwana wakhe manje siyafeyila daily basis andithi kwaNkulunkulu ma ufeyila you remain to the class you remain kanti uNkulunkulu ufuna ukhule phasa from grade 11 to grade 12 manje into ezokuphasisa kungaba yini ngaphandle kokuguqula uthi baba egameni likaJesu uthi baba egameni likaJesu bafowethu asaphili manje esikhathini silo sithi lalela la wena sathane no udlula kusathane uye kulo ngaphezu kwakhe uthi lalela moyeni susane Verse number 11. uHezekiya akaniyengi yini ukuba aninikele nife ngendlala nangokoma ethi uJehova uNkulunkulu wethu uyakusophula esandleni senkosi yase-Asiriya na yena lo Hezekiya akasusanga yini izindawo eziphakemeyo nama-altare akhe wayala uJuda neJerusalema wathi niyakukhuleka phambi kwe-altare linye nishise impepho na anazi yini ukuthi mina nawo baba senzeni kubo bonke abezizwe na uyasazi isitha anginasizwe isitha sithatha awukwa uyangazi nje mina yabona isitha mase sikafika sathi uyangazi nje mina ukwazi ukuthi siqamba maka ukwazi ukuthi sizosabisa wena kahle bazalwane let me tell you this kahle honestly speaking njengoba sesikholwa isitha sabathina but thina si-end up sisabasono I don't know why kuba i-vice versa ngoba uthi uNkulunkulu ngimnikezile kwayena usathane sihamba phezu kwakhe sihamba phezulu uphansi haleluya kweenyawo zethu kepha manje lo ngaphansi sidlule simsabe Jesus haleluya ngicela ukusondeza hanazini anisakhumbula laphaya kude book of Genesis mhla uNkulunkulu edala umuntu wathi asenzele umuntu ngomfanekiso wethu asifuze afane nathi akasho ukuthi asenzele umuntu kwasathana ubengekho kulomhlangano umsabane ingabe
Yabona umuntu mamxosha. Umxosha futhi ungambheki. Ungambuki uphela ngoba mawumbuka uzobona uzwana ukuthi oh sathana okebuya mngana. Ungabasambuka bheka phambili. Uthi hamba uyosithela. Angidingi. Hallelujah. Amen. Amen. Ngoba uzongisabisa wena. Mina ngifuna ukukhonza uNkulunkulu ngokuthula. Wena uzofaka ifear. Mina. Hallelujah. Usathane yakwazi ukutshala ifear. Uthi umkhonza uNkulunkulu usendlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Kodwa kube ne-fear of him. Hallelujah. Uyenda bese kunikeza ngisho lento zakhe. Uthi umkhonza uthi uyingcwele. Hallelujah. Kepha manje lento zakhe. Alokwekhweba athi lalela la. Ungasenzi into lakho. Angalindi into zakho. Akungcono vele uqede lento yenza. Ungabe usakhuleka kakhulu yenza nje bayenzele nje. Just to summarize umkhuleko. Ukwenza njani? Ukusummarize umkhuleko. Mina nawe sinomsebenzi efana siwenze. Ufundela ndaba. Read for me. Verse number 13. Yes. Anazi yini ukuthi mina nawo baba senzeni kubo bonke abezizwe na? Yeah. oNkulunkulu babezizwe babenamandla yini na kanjani okuphula izwe labesandleni sami na? Yeah. Ngubani phakathi kwabo bonke oNkulunkulu balezo zizwe ezachithwa ngobaba owayenamandla okuphula abantu bakhe esandleni sami ukuze uNkulunkulu wena alophule nina esandleni sami na? Yes. Ngalokhu Hezekiya makanganikhohlisi anganiyengi ngalendlela ningakholwa kuye ngokuba kwakungekho uNkulunkulu nakusiphi isizwe noma kumuphi umbuso owayenamandla okuphula abantu bakhe esandleni sami nasesandleni sawo baba. Webazalwane. Athi ngitshele lokho. Please let me tell you this. Amen. Yazi mhla icorona sekusho COVID-19 ingena ezweni. Before even ingena, hallelujah. La eSouth Africa. Umuntu wakhuluma ngithi kwaku-2018 if I'm not mistaken. Wasitshela i-message, hallelujah. Wathi hamba nitshela abantwana bami ukuthi bakhuleke ngoba kunento ezayo ezobhubhisa. Sathi sibatshela simemezela indaba ezayo abantu bathi siyabakhohlisa. Abantu bathi siqamba amanga. Abantu bathi revelation yethu siyayiqambela. Amen. Yafika iCovid. Ithe mayifika iCovid kwawa abantu bawa ngapha nangapha. Hallelujah. Baqala abantu bagijima. Bathe bamtsawutse benqinisile kanti. Wafika futhi umuyingcwele during the time. Hallelujah. iCovid-19 ibhubhisa abantu. What to tell them ukuthi ama-vaccine azokhishwa. Lama vaccine iwona azoqeda abantu. Samemezela kisho ibi nabasekhaya impela. Kabatshela ngathi ningajovi ngoba leyo nto izonibulala. It's going to kill you. Khumbula impendulo engayithola kwathiwa kambe wena soNkulunkulu. Wena soNkulunkulu uzotshela thina. Ngathi ubona ukuthi abantu bayafa. Wena uzositshela ukuthi i-vaccine singayithathi. I-vaccine kuyona ukuthiwa izosiphilisa. Kanti bazalwane is a liar. Amanga nawo. Ningayithathi i-vaccine. Otherwise you die. Bayithatha abantu i-vaccine. Hallelujah. Sangcwaba singcwabile. Mina ngiyasazi strategy sesitha. Sanctuary strategy. Ngiyasazi. Isitha silethe isifo. Masifika isifo sibhubhise ezweni.
ebesethi okay mina ngizonakhela ibhedlela nginakhela amakliniki ngigijime ngaleyo ma-vaccine leyo umjovo kube yona engiqeda umoya. Haleluya. Abazalwane yabona esikhathini samanje kutika kumzalwane osemoyeni, kutika kumzalwane haleluya axhumane namazulu. Esikhathini samanje akusadingeki kumzalwane ohamba ngenyama. Amen. Azuma kufala qedela lapho makaza. Sithini isikhathi? Asa. That's number 16. Yes. Izinceku zakhe zazikhuluma nokunye okuphambene noJehova uNkulunkulu nenceku yakhe uHezekiya. Wayelobe nencwadi yokumhlambalaza uJehova uNkulunkulu kaIsrayeli. Wakhuluma okuphambene naye wathi, njengalokho uNkulunkulu babezizwe bengabophulanga abantu babesandleni sami, kanjalo uNkulunkulu kaHezekiya akayikubophula abantu bakhe esandleni sami. Babemeza ngezwe elikhulu ngolimi lwabaJuda kubantu baseJerusalema ababesogangeni ukuba babethuse babesabise ukuze bawuthathe umuzi. Bakhuluma ngoNkulunkulu waseJerusalema njenganga woNkulunkulu babantu bomhlaba abangumsebenzi wezandla zabantu. uHezekiya inkosi noIsaya umprofeti indodana kaAmose bakhuleka ngenxa yalokho bakhala ngasezulwini. uJehova wathuma ingelosi eyanquma onke amaqhawe anamandla nabaholi nezinduna ekamu lenkosi yase-Asariya. Yayisibuyela ezweni layo iJabhini, isingenile endlini kaNkulunkulu wayo, ababephume ezibilinini zayo bayibulala khona ngenkemba. uJehova wasindisa ke uHezekiya nabakhileyo eJerusalema esandleni sikaSaneheribi inkosi yase-Asiriya nasesandleni sabo bonke abanye abahola nxa zonke. Bazalwane, umkhuleko uyi-necessity kumzalwane. Umzalwane kufanele aphile ngomkhuleko. Haleluya. Yazi umkhuleko Inkosi Jesu. Thank you Holy Spirit. Komunye unyaka kwathi start fasting 21 days fasting. Sakhuleka ntabama from 6. Siyakhuleka. Mina nabe Graham siyakhuleka. Sikhuleka kuThixo siyakhuleka. Kaboniswa kwelikamoya. Haleluya. Umkhuleko wethu njengoba sikhuleka. Haleluya. Ngabona abaphume ibhedlela. Umuntu wathi umkhuleko uyi osindisa abantu. Wazi kusinye isikhathi ungakhulekela into noma usikhulekele wena. Uthola umkhuleko wakho awukusizi wena. Uzosiza umakhelwane next door. Umkhuleko is a necessity. Umkhuleko uyadingeka. Phila ngomkhuleko. Kwabengamona wesithathu obehlatshwa isibhobo. Lesibhobo simshaka emuva sizobe sifana sophuma la ngasenhlizweni. Kepha manje ngamthole ba-healed. Ngimana kwelikamoya. Kuthiwa umkhuleko wenu. Khuleko unamandla. There is a power in prayer, bazalwane. There is a power. Ungawuthathi simple, ungawuthathi ingakho usathani. Yabo Satan. Isitha bazalwane. Singakuyeka uhlabelele. Hallelujah. Ngoba eminye yemhlabelelo vele yayi-great wayisitha. Siyakuyeka uhlabelele. Hallelujah. But when it comes to fasting and prayer, we follow up. When it comes to prayer, we follow Zela. What is so kuleka? Just this God. Can you put your windows up? I want to implant into umkhuleko. Ukuthi umkhuleko unnecessity, umkhuleko ubalekile. Hallelujah, kumzalwane. Umkhuleko ubalekile bazalwane. Asikwazi ukuphila without prayer. Asikwazi. Komunye unyaka
Lucifer nazalwa bonke kune TV lapha ekhaya kalomnyaka bekune TV lapha ibekiwe nje ngasodokeni sibuka try amasoapie la siyabuka try uskandal try lezinto sabuka waze bafika ku generation masifika ku generation yangena abantu ku generation sababuka lapho karabo nokukhosana masibabuka baphela njengoba phela salunga sahlala kahle kosofa sifuna ukubuka manje uzalo haleluya kuthi amasathi sibuka uzalo sathi uyangena uzalo uma ngona ukuthi kumele sana hamba uyokhuleka kaleso sikhathi angisebenzi ngisebenzi ngihlele ekhaya bekade ngiphelele umsebenzi wakunana hamba uyokhuleka right now manje mina ngifuna ukuziba the voice ngoba ngifuna mina haleluya ngifuna lento la TV ngoba iTV sengidobile ukuthi manje no ungabosanyakaza kuzongena haleluya onkunzi manje ufanele ubalalela umabuke kapho mengcola ngithe hamba uyokhuleka wakhuluma kwaze kwaba kathathu mayisekhuluma kwesithathu wathi ngithe kwangathi manje sengithethisa ukuthi hamba uyokhuleka kaphuma ngakavalelisa kayongena ekhamereni lami ngingena nje ngivala umnyango behind me angazi ukuthi ngiyokhulekelana kepha ngiyithole ngikhuleka kathi baba ekameni likaJesu kanti izulu belifuna ukuvula amafastela ukuthi ngithole isibusiso lalela ngithi mangikade ukukhulela kabuyela sengiyobuka ngiketela lamasomo kakeda mase ngibuyele ekamereni ebusuku uma ngimalathi lalela wangikhombisa umsebenzi engiyosebenza kuwo wathi lalela yabona umsebenzi ekuseni bawuvuka uhambe kuona ungafiki futhi uzofeza ungabatshela ukuthi uzofeza ubatshela ukuthi ngizolanda umsebenzi wami haleluya ngithe ngivuke ekuseni ngabe ngitshela ingane ngithi mina sengiyasebenza haleluya angafuni umsebenzi kodwa ngathi sengiyasebenza ngoba ngibonile kwalikamoya ngibonile the prayer is necessity kumzalo ngithe mangifika ngifika isikhala sikho Nkosi yami kulo msebenzi asikho kodwa ngithe mangifika kwathiwa nayi manager ngafika ngathi mina sabingelela waze wangishake wambamba ngesandla kathi mina no ngizolanda umsebenzi wathi kathi ngithe ngizolanda umsebenzi amen yazi impendulo yakhe ithi listen to me Michael what's your name kathi Michael wabulalela ke Michael mawusuka la ungabosahamba ufesa phinde ekhaya usowutholile umsebenzi kathi thanks God in the name of Jesus what you say kathi no before ngibonga wena fanele ngibonge lo phezulu mawuhlele emkhulekweni izinto ziyaqaqeka mawuhlele emkhulekweni kuneminyango evulwayo mawuhlele emkhulekweni kunezifo ezingebilikayo ngoba umkhuleko is a necessity amen uthi weZakiya nebandla lakhe bangena emkhulekweni amehlo ababheka phezulu bakhuleka ekameni likaJesu bakhuleka bathi Jehova singabakho isikhundla sokusaba baba nefaith isiwankulunkulu izitha zabo zajila nazo zabulala amen no awukwazi ukusaba spirit of fear out in this place sifuna spirit hallelujah sasemazulwini the spirit of faith amen
Amina ngimfumene. Ngamfumana. And yazi mhla ethi son ungabe usabheke emuva. As from now bheka phambili. Angiphindanga. Ngabheka emuva. Yebo. Angiphindanga. Amen. Ngabheka ebuhlebeni. Amen. Angiphindanga. Ngabheka emathaveni. Angiphindanga. Ngabheka ekuchikeni chitela unkosikazi. Angiphindanga. Mina kade ngitshele bengihamba nabo. Ngithi mina la igoli ngiyalazi. Ngilazi ngobufebe. Igoli. Mina bengithatha imali engane zami. Sesho mina. Bengithatha imali engane zami ngishiye esilambile. Ingane zami. Ngithi asabe sweetheart. Ngibambe ngocuca. Songena ebhasini. Sifika la igoli ngifika haleluya. Ifika idliwe imali yengane zami. Wazalwane. Mina ngiphuma kude. Ingakho ngasign agreement naye. God, I will praise you until death. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Isitha siyakwazi ukuhlala ngomuntu. Isitha yabona mangabe uNkulunkulu ethi uze uzotshontsha. Abulale. Ashabalalise. Sizonza lonto. Itask la yakhe le. Ayikho enye. Hallelujah. Amen. Manje bangamqapheli. Uzokutshontsha. Akhiphe kwana le bakhe. Omunye futhi angamkhipha, ngamiyeka belali bakhe. Kodwa uzothi ukhonza ngathi nje utshontshiwe. Hallelujah. Amen. Hayi bangazi nekhonza la. Bangazi. Mina ngifuna umzalwane ophila. Yabo abe transparent. Abencwadi efundwa ejivaliwe. Amen. Mina ngifuna lo mzalwane. Angifuni umzalwane mina ozothi mayifike ebantwini athi kambe nami ngiyakholwa. No. Angifuni lo mzalwane. Ngifuna umzalwane mina ngecharacter. Amen. Bathi uyakho. Amen. Umzalwane loya. Eyikhamukela lapha ehamba kuthiwa umzalwane loya. Amen. Hallelujah. Amen. Funa ngalabazalwane banjalo. Baba umzalwane ebandleni. Ekhaya ukho umzalwane. Umzalwane kube lifestyle. Amen. Akube into elilotshwe enhlizweni. Amen. Yabo ngiyatshela abazalwane ngithi mina yabo leli gama holiness. I-holiness akuyona into ofana hallelujah. I-holiness is not the name of the church. Sengisho indonga lesi. Bese siyabhalwa la isiphongweni ukuthi holiness church of Jesus Christ. Kodwa manje mawujungena ngaphakathi lento ebhalelwa phana ayikho angiboni. Umzalwane mawuhlangana nayimolo awuboni umzalwane. Awuyiboni lento ebhalelwa lapha. Mina ngifuna umzalwane uzobhalwa enhlizweni ukuthi holiness church. Hallelujah. Ibangcwele ngoba mina uNkulunkulu wakho ngingcwele. Manje lento ezonza ube yabona into ezonza ube ukhethiwe ukhetheke. Amen. Prayer. Hallelujah. Amen. Yazi mfethu ngikhumbula uHana. Hayi Nkosi uJesu ngikhumbula uHana. uHana uNkulunkulu ethi engabafuni engabathola abantwana. Umna kwabo uthi uPenina bathola abantwana. Lizwa uNkulunkulu uPenina wayiprovoke uHana daily basis for iminyaka eprovoke emthuka ngenxa ungathola abantwana. But siyathola masifunde ezwini kaNkulunkulu ukuthi no azange zaphindisele naye ngenhlamba. Njengoba manje wangena more to the prayer. Wangena emkhulekweni
endlini. Kanti ukuthi indoda yakhe yathi mayimona yathi lalela la udaliwe yini, wathi no angilithinti kwalona njengoba manje nje kwi-prayer. Nobana bawufunda kahle izwi likaNkulunkulu uthi uNkulunkulu no uHana ngimyeke ngamabomo ngoba manje ubephasa kwimidday ubedlula kwimidday sengisho uHana uthi ngimyeke ngamabomo Penina abeyiprovoke ngempilo yakhe ngoba ngifuna uHana kube lo uNkulunkulu obukuye kube lo uNkulunkulu ya wathi no ngena kwi-prayer ngena modlula kule prayer ejwayelekileyo. Bathi uthi mayisengenile wangena kwi-prayer wathandaza in such a way that waze wambamba ngesandla uthi wamphendula. Yazi mayisemphendula wenzela wadlalela uqala uHana uthi uNkulunkulu enkululekweni yakhe. Yazi uma ungangivusisa kumntwana lo mntwana ngizomphindisa kulo mntwana ngathi ngiyamuza uPenina uthi ntwana manje umfuna kanjani umntwana uzophinda umphindisele kuNkulunkulu. Manje kwawe miss call baba kuba miss call into kumuntu asezweni kuba miss call. Ingakho bazalwane kubalekile, it's very important ukuthi ingane zethu singazisi kuma altar obumnyama sidedicate khona, fana sidedicate kwi altar kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu ayiphendule inkululeko yakhe. Mayiphendula thola ingane yomfana, mayithola ingane yomfana wayidedicate yena kuNkulunkulu, wayiphindisa back to God. Hallelujah. Ingakho namhlanje sizwa of First Samuel no Second Samuel. Hallelujah. Abaphili nasibezwa umkhuleko. No, mina ngikhuluma ngomkhuleko owangisiza ngilisiwe ke about to die. Hallelujah. uNkulunkulu wathi son, come to me, I will heal you. Bese kudlule ngisho yabona imbiza mawuthiwa imbiza ehlule imbiza yahlula imbiza ngakhiphi baba imali eshisiwe ngifuna lento ezophela iso. Hallelujah. Amen. Ngifuna lento ezoqala kwabe bekithi bangilala ibuyele ngifike ngivala umoya ngothi awungafa sengihambe. Yabo umkhuleko bese ukukhuleka mina ukuthi angivele ngihambe emhlabeni ngisaphile la. Awubane uvela uphume nje umphefumulo wabenyameni kuthi kuyavuka ekuseni akusekho. Kanti I don't know ukuthi umphefumulo mawuphuma awuyizululiso ngokuyi. Hallelujah. Kanti angazi ukuthi uNkulunkulu ufuna ukungisebenzisa. Ngazidlibiza Nkosi yami, ngizidla nje ngakhola nokholo. Usiyakhola umama ngoba akhola kuqala. Lokwenza amangithatha imbiza pho ayokhuleka ekamareni, mina ngithatha imbiza bese ngivamba kanje kodwa ngithi kwaba nje ngifuna lento iphele ngiso kubantu abaphalazisayo still nakhona ingapheli kodwa manje ngilongishiya imali zami khona la ngishiye kuma altar room. Ngelinye ilanga ngayenzela ubusa, ngelinye ilanga wafika uThixo. Wafika ngiphusa itroni esitolo. Hallelujah. Ngenza iclose ngenzeni ngoba siqabene nomama ufuna idivorce. Nkosi Jesu mina ngilande kude.
Nangilando kude manje umkhuleko bafana mina ngizokhuluma ngomkhuleko kawuthi ubonile umkhuleko ongisiza into neni mina I know the power of prayer ingakho ngeke ungibone ngenze into bathu bayingcola kulale Susande TV kwa manje is becoming an idol ayisukele TV fana ninkhonze nizomkhonza ekuseni ninkhonze emini ninkhonze ntambama ninkhonze ebusuku azange sibuze amakhweshini sayisusa iminyaka nanga ngakutshela abayazi thi bangabuza thini generation angikholwa ukuthi uyayazi ngoba bayazi ayikho TV i-TV bazalwane isithixo i-TV ithatha isikhathi kaNkulunkulu bathi uNkulunkulu abokhuleka ukuthi hawu ima kancane iphele lento engiyimayo bazalwane sisesikhathini la sifana singena khona kwi-prayer sikhuleke kakhulu siyibandla likhulekela ibandla bakhulekela abaholi bayahlaselwa abaholi ibandla liyahlaselwa amakhaya ayahlaselwa manje we need to pray it's our duty lalela let me tell you this asisebenzi kepha siyasebenza angiphinde asisebenzi kepha sizijani siyasebenza angani kuna nto kuthiwa i-work kuphinde kube nto kuthiwa i-job manje thina kulo la yabona kusibetshwa sekuNkulunkulu siku-work umsebenzi asikho kwi-job kwa manje i-job ile uyisebenza lapha ekuholelayo haleluya manje the work of God enkosi Jesus amen yabona nto makuthiwa i-work is a full-time job but i-job haleluya into ephelayo sendisho ijob idoho mthatha ngiyatohoza utohoza ngiyazi ukuthi into engaphela noyini kanti ngapha kuNkulunkulu akutohozi uyasebenza ngoba iphile hallelujah amen we ought to pray isikhathi esekuso sibi bazalwane kunephilisi kade ngibatshela bekhaya ukuthi mina kunephilisi eselikhona kuthiwa i-digital pill leli philisi uzoliphuza line chip phakathi kulo wena mawuliphuza leli philisi hayi ngoba liyokuhila isifo esithize lizofika lincibilike kuncibilike lento ye-powder haleluya bese kuvela lento e-chip ifike ihlale kuwe namathela leyo nto izomonitor wena isitha sifuna ukusicontrola yazi impilo esiphila kuyo manje uma ungekho kumkhuleko ngeke usibone izinto no asifanele sibe ngabazalwane ababona into eseyila into ofana siyibona iseza asitshela umweni ukuthi khona into ethize ezayo ngayibonisela na uthuke njengezwe uthi lokho ngimtshela kona ngimtshela ukuthi ngithuke but to prepare you amen
ungaphili uphiliswe ucontrol AI. Yeah. You know what is AI? Amen. I-robot. Siphila esikhathini sama-robot. Abantu abangebantu. Ingakho AI kuthiwa artificial intelligence. Yini artificial intelligence? Amanga ayiqiniso. Manje siphila esikhathini where abazalwane begooglisha khona uNkulunkulu bakhuluma no-AI. Ucabanga ukuthi uSathane uzokutshela iqiniso ngoNkulunkulu ophilayo? Abefundisi namhlanje bafundisa nge-AI. Phuma ku-AI. Akalukhona umoya ingcwele. Mawufuna izinto zasemazulwini, hamba uye kumoya ingcwele. Moya ingcwele uthini? Moya ingcwele, what you say to me? Uthini kubantwana bakho namhlanje? Ungabuzi AI ngithini? AI izokutshela ukuthi lalela umntwana wakho uma ifuna ukutshintsha ubulili mvumele. No. Hamba ukhuluma no-AI izokutshela. AI artificial izokutshela ukuthi thina inhloso yethu la emhlabeni ukuzodisifa ibandla likaNkulunkulu. Ukuzofaka amanga kube ngathi iqiniso. AI mawumuza uthi uyakholelwa kuNkulunkulu akubona angikwazi ukuphendula lokho ngoba futhi mina ngena umuntu. Mangena umuntu uthi ngathi ngiwumuntu kodwa futhi angena umuntu. Uzalwa walo no angizalwanga ngenziwe. Bazalwane hamba uye kude book of Daniel. Hallelujah. Lawo Daniel bafika khona. Uzobothi AI nje khona into endala AI. Akuyonto eqhamuka manje. Inkosi Jesu. Angano Daniel. Bathi belapha elukuze nenkosi Jesu. Hallelujah. Bekhonza uNkulunkulu ophilayo. Bakhema isithixo. Yathi inkosi yakhona. Yathi inkosi yakhona. Ongezokhuleka la. Akuqhe kuso. Uzomfaka empilweni. Hallelujah. Amen. Abantu ngithanda ngapha. Kuthi mase kufika isikhathi sokuthi ukukhuleka. Lizwi kaNkulunkulu bona abafumanisekanga bakhuleka kuso. Batholakala bakhuluma ngoNkulunkulu wabo. Ingabe wena uzoba njalo? I'm asking myself one more time. Abazalwane banamhlanje ukuthi umfundisi wami mhla kuthiwa akufakwe nangichip 3.6 kuthiwa lo ngeke ayifake ku Revelation 13 ngeke adayise ngeke futhi athembe. Ngiyayibuza ukuthi abazalwane banamhlanje bangenza njani? Bangacompromise? Njengoba kuyimanje ubona singena kuleso sikhathi. Sikuleso sikhathi manje. Hallelujah. Izinto eziningi manje ziya-introducewa. Manje ufuna umzalwane ozoqina enkosini. Athi forward I go, backward never. No matter what, even if I die. Amen. Jesus. Hey, Samuel, cala Hallelujah. Yabona uma ukwelika moya. Yabona uma kuyiprayer.
Sengisho ukuthi uma umdinga umfuna uNkulunkulu, umfune ngenhliziyo yakho yonke, umfune ngayo yonke into yakho. Haleluya. Uzofana nalo Stefan owathi eshawa ngamatshe. Lizwa uNkulunkulu azange zabhekela abantu abamshaya ngamatshe. Kunaloko wabheka phezulu. Yathi uNkulunkulu wenza njani? Wathi bayibona ukuthi okay, lo bheka kumina ufuna mina. Izeshawa ngamatshe. Kepha manje ufuna mina wathi ngizothatha inhlungu. Ungayizwa ipheli. Ngoba ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho ifuna mina. Sizofika kuleso stage. Yes, I'm asking myself ukuthi abazalwane bangangena nje igebeko njengalezi zangena Amen. Yazi kunegebeko azangena ngala eThekwini la endaweni ekuthiwa uMaplanda. Awisho ukhona ungayikhumbula nda kodwa la eThekwini sangena safika umfundisi umise i-open air pulpit njengoba kanje uyashumayela mina ngimfela uJesu mina bazalwane isitha sathi okay athi akhamba ngamadoda amabili abedlulela ngomkwako eyidakele iphuzele nje into zasizwe bangena bathi asingene la tende abangena abantu bengena kumongo wetende bathi umfundisi wezwa nje nabazalwane bezwa sekuhlangana insini bafika kuye lapha epulpit bemetha nje wathi ayasibona ukuthi lento eyishoyo bazalwane kuthiwa umfundisi wasarenda walahla imayiki wayilahla wathi ngiyaxolisa ningangibulali. Wathi eqeda ukuxolisa abafana bathatha ibhamu zabo bayibuyisela batha inenikholwa bawaqeda babamba izandla bayihambela. Now the question is, wayenza njani after? Isitha sesimhlasela wenza kanjani? What if bekuyitest? What if bekunezinto afanele ayithole kodwa manje wafela? Can I tell you, bazalwane? Can I tell you, sengisuka cela wehla. Yabona uma ungalalela lo sengisho lo wathatha umhlabathi uma ungalalela yena lo uyatukisa. Yabo lo uzokutshela ukuthi kubuhlungu. Yabo lo ucabangisa ukufa ukuthi iyazi. Imagine sebemdumela. Ukhohlwa ukuthi no. Uma usuka la. Haleluya. Kunomzimba omusha. Okhazimula ongena kuwo. Amen. Work on your salvation. Amen. Sebenza. Hallelujah. Amen. Work harder. Kodwa kusukela namhlanje uma sihlukana la usebenze like never before. Amen. Umsebenzele uThixo. Amen. Yes, to be honest bazalwane. Womthetho esikhathini samanje thina singabazalwane besifanele sibe nento zethu. Amen. Honestly speaking, besifanele sibe nento zethu thina singabazalwane. Yabona into yokutshala befanele bekithi.
Hallelujah. Amen. Kwamanje ziningi izinto ezizayo. Katshela abazalwane ukuthi bazalwane uma ingcwele uthi 2026. Hallelujah. Amen. Kuzoba nezinto eziningi ezenzekayo. Yabona AI le robot le seyiqalile manje lithatha imisebenzi abantu abaningi. Abantu abaningi manje baphelelwe imisebenzi. I'm telling you 2027 will be much worse than 2026. Isikhathi lesokuthi abazalwane babe imbumba babe ndawonye. Isikhathi lesi akusesona isikhathi sokuthi umuntu into yami. Akusesona leso sikhathi lesi. Isikhathi sokuthi sihlangane sibe munye. Angazi ukuthi ufuna la ngikhona. I don't know. I don't know. Hallelujah. Yazi mina ngiyajabula. Ngiyajabulisa kuyamthokozisa since ngifike la. Ngithe mangibheka ngala ngisente lamadoda kobaba. Ngabona ubaba, ngabona abantu besilisa baningi. Baningi. Bakhona. Yabona amadoda. uNkulunkulu wathembile. Sekusho abantu besilisa. uNkulunkulu uthembile. Ingakho ubona isitha sidlala kangaka abantu besilisa. Umuntu wesilisa ngeke umfice ebandleni. Umuntu wesilisa uzomfica emathaveni. Umuntu wesilisa ngeke umfice emabandleni. Umuntu wesilisa uzomfica emajele. Umuntu wesilisa ngeke umfice ebandleni. Umuntu wesilisa uzomfica egroundini. Babhizi namabhola. Ngapha izwe liyaphela. Liqeda ingane zenu nisemabholini. Ibhola bazalwane akuyona into kaNkulunkulu. Ibhola la create isitha. Ibhola lidemonic ibhola. I don't care ukuthi uthanda kangakanani. Ibhola is a demonic. Yes. Ibhola. Ibhola linoNkulunkulu walo. Ingakho umuntu ongena ebholeni ekhonza eyumzalwane mayifika lapha bafika bamdestroy. Hambe ko Neymar ufuku babuze oNeymar bangena bekholwa bama Christian. uNeymar mawuthi bomlandela kahle wethe bayigoli ibhola ngalesa sikhathi sanda kungenele kuzini wena amabhandi la ayelo agreen anjani abalo I love Jesus eneskipa la esibalo I love Jesus wethe bayikhetha ugoli ibhola celebration yakhe ubevula iskipa sakhe. Hallelujah. Abeke phezulu akhonzo Nkosi uJesu. Kepha manje hallelujah the football industry yambiza athi come here. Siyacela lento abangaJesu uyicime manje. Sizosayina icheck umbone holy imali engaka per month. Ingoba wadayisa ngobuzibulo bakhe. Manje ukwazi ukulandela izinto enjalo umzalwane the Christian. Lento ye-ground sekusho i-stadium angakutshela isaqhamuka kanjani. Ngihambe la ngizishawa igoli.
Hallelujah. Amen. Work on your salvation. Amen. Iba nomzalwane othi baba ngidlise lo mqulu wencwadi. Faka emlonyeni wami ohlala enhlizweni. Yazi angazi uma ngizothi ngilimele baba Mthweni. I don't know noma ngilimele noma kwenzakalani. Mina ngikwazi ukuphila ngaphandle kwesu. I just can't. Ngisho noma kuthiwa ngiyazenzisa. Angikwazi baba, angikwazi. Ngisho nasemsebenzini. Yazi angazi. Ngisho nasemsebenzini bangazi ngisho nasemsebenzini. Ngisho abelungu abaphathi bangazi ukuthi uMichael la uzomthola khona sezweni. Angikwazi ukuphila without the weight of God. Angikwazi. Into esekazini kimi. Amen. Kwa manje ngathi into yodwa ubengcola njani no lalela. You know what? Uyaphila mawulivula. Yabo mawulivule kanje uyaphila. Kepha once walivala uyafa. Once walivala ngoba liyaphila liphilile. Amen. This is not a novel. This is the word. Hallelujah. No. This is not a Bible. This is the word. Ingakho mawuzothola ukuthi kuthiwa holy noma iBhayibheli enjani elingcwele. Ingoba yena waliphefumulela. Liyaphila. Manje asikwazi ukuphila nje. Awukwazi ukuphila nje umzalwane. Ngiyaphila. Unjani ngiyaphila nje ngasho. Ngiyaphila nje. Shojana manibikela lokho. Kunjalo uthi ngiyancenga. Uyancenga. Uboncenga ezweni awusancengi la. Uyaphila. And ukuphila kwakho kufanele kube nepurpose. Kufanele wazi ukuthi uphilelani. Naphili nje. Ngoba mawuphila nje uzobona abaya le nawo balandela. Kube nabanye abashona le nawo balandela. Ubuzothi uyaphi ukuthi ngiyahamba nje. Ubona ukukhulu endleleni kuba noma hamba umuntu ohamba emva. Umuntu othi uhamba uma. Hamba emva. Uthi awupheco bekhwani umzalwane. Umele lanto alibolekile. Ubolekile. Uyaboleka umzalwane. Uhamba uyoma nje emakhwaneni. Ingakho kulula ukuthi uwe ngoba uhamba uma. Umzalwane akahamba ema. Know your purpose. Mina ngihambe ngima mina. Ngeke ngifice ngihambe ngimile. La ngifice ngihambe ngima. Uthi afika ngime nje ekhwani lesitolo. Umuntu uzothenga. Ngifuna ukuthenga. Uthi kancane. Athenga akwazi ukuthenga kahle umuntu ngimile. Umele na ngisihlalo lapha. Umzalwane awukwazi. Umzalwane umsebenzi omningi uNkulunkulu afuna uwenze. Manje akwazi ukuthi ahambe ema. Mina ngeke ngifike ngihambe ngima abazalwane ngiyaphinda. Ngeke ngifike ngihambe ngima. Amen. Ngoba ngiyawazi umsebenzi wami. Hallelujah. Umsebenzi wami ukunakekela bendlu yami. Amen. Umsebenzi wami futhi ukunakekela inkosi uJesu. Ibandla likaNkulunkulu lidinga ukunakekelwa. Tata yahlupha lento yami mina yahlupha ibuhlungu
Wema uphuma ibuhlungu akazi ibuhlungu noma kwenzala. Kisho ngihamba naye. Nkosiyami. Ngithola sengithizwa. Etaxi ngithizwa ngoba manje kunento efunda izwi. Yeah. Hey, Angikwazi ukuphila bazama ngiphile nje akwazi. Angikwazi. hey. Nkosi uJesu. Tata mina ngayibona ngigula lento. Mina khona unyaka la ngashayeka khona ngagula. Nasokugula kwami ngagula in such a way that kube bengumuntu nje. Ngaba nikazi namhlanje. Ngabe ngayiphindele ezweni ahlale ehlezweni. Bangazi impela nabo. Bangazi nekhonza nabo. Basi. Mina bengakwazi ukuhamba. Ngakwazi ukuphatha ngezandla zami zingasebenzi. Manje yakafika into ethi mthume loNkulunkulu. Kunalokho yathi ngena more to the prayer, ngena deep to prayer. Khuleka. Bafika bazalwane betshintshana daily basis. Bezokhuleka. Uhambe kodokotela. Odokotela bakucheke bayenza ama-check up angazi amangaki mhlawumbe abawu-5 noma u-6 abatholi lutho bathi sifuna noma sithole noma isifo nje esizobambelela kuso ukuthi hayi mhlawumbe unophethwe isifo abatholi lutho nothing. Afike inkonyama namhlanje mina lo namhlanje manje akwazi ukuphila ngingamkhonzi uNkulunkulu. I can't just no I can't. Hallelujah. Ngizoshaya lo speaking bazalwane esokuqina ukuthi ukukhuleko pray seasonally or without season. Pray. Kuvuma noma kavumi. Pray. Jesus. Amen. Amen.